maphoyisa anisitsheleni yobani ubugwala ngiyabizwa nibize kwirobhali kuthiwe nayo irobhali yarod ishayisani ringi nisuke epolice station nibanga umsindo umthetho niyawatshela ezigebengu balekani obani ubugwala nibika nisuke epolice station sasuka siyeza siseduze ngathi isigebengu zosifica sanilindele. That's a good question. Amaphoyisa akhona wekho intimidating. Lento ukuthi uzokhuluma nephoyisa elilodwa kuphendula amaphoyisa u3. Kuphendule neligugelwe yinifomu ke manje. Ukapteni nawe sana phenduke namagxala balengayo. Nama-airplates angamlengana ushukela. Yabona ukuthi lo muntu ubanjwe yikweleti lo muntu angikhuluma nje nalo muntu engaqashe ingane zakhe esebenza kumina. Ziyakhala. Hayi ziyakhala la ka TikTok. Hey ziyakhala, siku loudspeaker. No one here is safe.